May kodwa ngizocela ukubingelela kubalaleli boKhozi FM nabalaleli bakaSiya ngengoma nakubalandeli bomculo kaMaskandi bonkana nakwi-South Africa nje yonkana bafethu ngibingela umthandeni wakaManqele igcwa Melisha abaningi bayalazi bafethu ngicela ukwehlela ngezana. Siyabonga kakhulu Duyaza ukuba nawe ke la namhlanje nawe siyazi ukuthi hayi ziyakumaliyethe lapha iCD ready yonke into ihamba kahle kodwa udaba esikhuluma ngayo namhlanje elale ngoma ke esusa umsindo ekaVusinova ethi siphelelanga wangawabala ke amaqhawe asendimeni kaMaskandi adlulile kodwa ke sesizwile ukuthi hayi khona nikuhlanganisayo sifuna nje kube uwe otshela abalaleli ukuthi yini abangayilindela. Umsakazi ngithi anguqinisekisa ukuthi sesixhumanile nalensizwa le uVusinova akungijabulisayo ibona noma ubuholi bukaVusinova ukuxhumane nami ngoba bufune uMaskandi onepower noMaskandi onenhlanhla ngoba noMaskandi owaziyo ukuthi uma ecula kolunye uhlobo lomculo into asheshe amabhinqa ilalele nje uzokhumbula ukuthi nginomlando lapha ngicule no DJ Bono noma Danone njalo kwi-album uSidodo lo ngoma ya trenda bayithanda abantu ababhinqa ithakasela namhlanje futhi iseyintweni so uVusinova mfowethu ayikho into engijabulisa njengokuthi uthe mayeza kuMaskandi wasebenzisa iqiniso selehlula abantu abaningi ukuthi amandla egcokama uma ebona kwi-social network noma ebona kwi-social media wabona ukuthi uMaskandi engamthola igcokama. So bafowethu ngicela ukuthembisa amabhinqa ukuthi ngosebenza ngokukhulu ukuyimisela noVusinova ukuthi le ngoma engena amaqhawe kaMaskandi siphinde futhi ngamabhinqa sehlisa umoya simxolele uVusinova bafowethu simthanda kakhulu nakuqala manje kunokuba siyizitha zakhe singamabhinqa ngoba uzoxhumana naMaskandi manje uMaskandi uzongena wonke umgqumeni omjikelo kuhlanganisa ngisho omjengisini njalo ubhasi ziningi insizwa kunyazana. Ngiyexolisa ukubuza kuwena kulomuzo ukuthi le ngoma yaVusinova nathi sifike yaduma ethi siphelelanga kodwa siyayazi ingoma ukuthi ifike nocela endumeni kaMaskandi wayicula noGatsheni kusho ukuthini kuwena ukugqama isigqama kwenye igenre noma kolunye uhlobo lo music ingakaze igqamise kithi ngapha kuMaskandi. Lokho kusho ukuthi singuMaskandi noma singabasakazi uMaskandi nisashayela umsebenzi omkhulu ukuthi nemakathi umculo kaMaskandi na ucela lokufana ngabe kade wadlala ukube mhlambe kade yadlala ingoma kacela zinike ngabe isikhathi sayo manje ukuthi mhlambe ikhulume kodwa njengamanje isikhulunywa nje njengendaba abanye abangayazi noma ikhona noma yikho bafuthi simkhuluma umsebenzi okumele siwenze kuMaskandi ngoba kusho ukuthi sinazo izinto eziphilayo kodwa ayiveli ngendlela efanele. Kulungile siyabonga kakhulu ke Duyaza. Ngiyajabula kakhulu sisangqaba. Kulungile lo besikhuluma naye ke uyena ke undlabe iphika insizwa engezo yale emdletsheni umthandeni umfoka Manqele njengoba sizwile kuthiwa ke use studio kumanje uyahlanganisa ke noVusinova bayiqala kabusha ingoma letha siphelelanga amaqhawe ethu ke insizwa edlulile emhlabeni ezika Maskandi sizozizwa na kanjani kule ngoma siyacela ukuphelela ke emthandeni ingakhona basala